lalela uyathanda uthandi aba ekhala ngeke sengiqalile manje ngiqalile uyathanda uthandi ngiqalile ongazi uyazi kangikhuluma ngiqalile ngeke wena ushaya uJuly usekhona phethe bayakukhipha zakweni nojikelana dark blue sengishilo kusho mina khehle lezi sengishilo wona ke ngoba bengithi ababhede bonke abantu lapha ku ANC kunento esengiqala ngibonile ngihlalile phansi ngathi 1212 la le system ukuzimanipulate yonke lento ukuzixovana yonke into umuntu oyedwa khoza lento ora mapha hayi baba angiyena uChuck Norris angikwazi ukulwa angikwazi ukwenzana angifundile angina degree angina diploma but ngine professorship ama herbs traditional herbs professorship homework yami ithi deadline yami ithi from today from namhlanje Ramaphosa from today kusukile lokho one into engiyaziyo ngazi umuthi ngomuthi nje fo hayi ukuthi ufe hayi ukuthi unjani kodwa ngifuna icabinet ihlale phansi manje cabinet yakho ngifuna ihlale phansi labo bathembile umuthi wami usendleleni isokile bayakukhipha wena bakhipha wena nandaba nento eyiningi kodwa yahlakazeka leyo nto wena out uyathanda uthandi Ramaphosa uzwileke isokile khathele manje ngiqedile ngeqembu lonke ANC sengila kuwena manje kanti indaba singake sibhekise kuwe umuthi nje induku zike zize kuwe nje iloke nje sibhekise kuwe nje injalo ke manje vika ndoda awuzama ukuxhumana nenyanga yakho manje ngalapho koVenda iya kuwe manje kuwe sibheke kuwe manje isichitho yakhwifa ibheke kuwe Rama